Lapho iziphunguphungu zifisa impilo yami, lapho iziphunguphungu zifisa impilo yami, bangikubone Baba, ngikhuphukele kuwe, mangikubone Baba, ngikhuphukele kuwe, ungikhumbule Nkosi yami, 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 ungikhumbule Nkosi yami. Baba uNkulunkulu onomusa, egameni likaJesu, Baba, nasi isizwe sakho nabantwana bakho siphila esikhathini esinzima Jehova. Nakumbuso Baba Jehova siwubona usuyavukelana Baba, uthena akukho kuyodlula kungenzekanga uprofithile phambi kobuso bethu Baba. Sibona izimanga nezimangaliso emhlabeni, abanye bafuzisa abanye upetroli, abanye badla izinyoka Baba. Namuhla sibona abanye bavusa abantu emabhokisini Baba. Isikhathi esiphila kuso isikhathi esinzima sevangeli. Sicela usiphe amandla sime evangelini lakho Baba, sifundise indlela, sifundise uhambo, sihole moyo oyingcwele. Amen.